Ningizim Africa emakhosini mangwana Ndaramaye Shewe umkhuloti from 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. That's where I am performing ubunyanga bami khona ubizo lami lokusiza abantu khona. Mamela ngwaneso, I've been in this journey lokusiza abantu for more than 13 years now. I've started this journey at the youngest time of my age. That's why I'm too matured coming to this thing yobunyanga yokulapha abantu. Some other people can say whatever thing they want to say ngami at any point, at any moment. It's democracy. Mina ngiyangimangale umuntu whenever umuntu ekhuluma izinto ngawe akumela ngokwati. It's democracy. Whenever abantu when they come taking you videos saying what, commenting and saying what, anyway, it's democracy. It's part of people expressing their own views about you. You can never say, hey, bamkhuluma kabi, hey, bamkhuluma kahle, hey, bamkhuluma njani. No. The issue at hand is the work of which you are doing. That's it. People are coming, people are testifying, people are getting whatever thing of which they came with ngayo, the mandate of which they came with ngayo kuwe. Mamela ngwaneso, umkhuloti. Today I want to talk about isigubhu se-gambling. Isigubhu se-gambling, mkhuloti yini, kwenzakala yini coming to that. One, first and foremost, isigubhu yini. Isigubhu is a container. This container contains imithi ekwazi ukuthi ishintshe impilo yomuntu. For example, mkhulu mina I'm a gambler. Ngiyenza njani? Uma uyigambler, I want to tell you this. Mina I'll tell you something eqiniso ngijiki. There is nothing like umuthi we gambling. I repeat. There is nothing like umuthi we gambling. But senza njani? Stata imithi thina zinyanga. Noma ngikhulume ngamkhuluti because of lento lokuthi ngikhulumela abanye abantu nayo igcine simfaka inkingeni because of ngikhulumela abantu nje nabangazi lutho. Ngithatha imithi mina nyanga. Imithi eyikuthi sikwazi ukumanipulate imishini noma sikwazi ukumanipulate ama slots enidlala kuona ama gambling games. How? By so saying, number one, kunesilwane esiyigundwane esihlala ehlathini. Leso silwane leso, for one ukuthi awine kuma gambling games, sisebenzisa lelo gundwane lelo kuze ukwazi ukuthi uwine kuma gambling games. Emva kwalokho sithatha umuthi wesuthu obareke mu firifiri rukinye kara phekwi. Kama ntswama ribakela phekuyeli nthwele mutshini lo o etse mo firifiri o gona re o wine. Afterwards ngithathe mina i-chameleon. Ke batla bontsha hona exam riana nna ke bapala. Ngithathe i-chameleon. Chameleon ka Setswana gate ke trap 6. Trap 6. Chameleon ke nthwele reng o maihlela la iba mnyama, o mihlela la iba red, o mihlela la iba brown, o mihlela la o maihlela ku white khona iba white, la ku green khona iba green, la kunjani iba njani. Ngamaye amagama njengoba i-chameleon ikwazi ukushintsha. Le chameleon ngithatha igundwane, ngithathe umufirifiri kike chameleon neminye imithi engize ngibale. Le chameleon le uma ngiyithathile ngiyenza ukuthi uma ufikile emshini ikwazi ukuthi ishintshe lo mbala walento ukwazi ukuthi uwina makuba gambling games wakho. If not, angeke uze ukwazi ukuwina kuma gambling games. I am telling you. Angeke ukwazi ukuwina kuma gambling games. That's something of which I'm telling you. Angeke ukwazi ukuwina kuma gambling games. Ama gambling games adinga ukuthi ube nempande. Ube nomuthi. Ube nempande. Ube nomuthi. Lo muthi ozokwazi ukuthi umanipulate le system yonke kuze ukwazi ukuthi win. Because of if ungena muthi ozokwazi ukumanipulate le system uzoyithola senkingeni. Uma ungena muthi
ongakwazi ukumanipulate le Hollywood bet lo ibetayo angeke uyobetha angeke uzuze ube right. That's why umuthi wegambling uyageza ngawo uyaspraya ngawo futhi kuba isigubhu. Lesigubhu segambling uma ngunikeza sona uyasikhulumisa. Lesigubhu segambling uyageza ngaso. Lesigubhu segambling lempande engaphakathi uyageza ngayo uyayikhulumisa uyaphahla kuyo. Uthuma lamadoda esiwafake ngaphakathi kulesi sigubhu ukuthi ake nihambe nongenzela ukuthi nokuthi. Uthuma lamadoda angaphakathi esigubhini ukuthi sukuma njengoba ngihamba ngiyobheja kusasa ngiye ekhasini ngifuna ukuwina. That's why leli khona uyageza ngalo. Lesigubhu uyageza ngaso ujike futhi gqoba izandla zakho. Gqoba umzimba wakho. Angeke unikeze impande egambling but ingakunikeze into yokugeza. Mina angifuni ukutshela mama coming to ama gambling products maye ukuthi ngunikeze into wathi mkhulu ngibambile yanqane yathula thatha enye futhi order enye futhi. Once wahlula amaphodi kamkhulu othi for winning gambling akuyethi maka akukho la ungawina khona ama gambling games. 90% yezinyanga za landings in Africa la South Africa la zisupplya yimi ngemithi gambling. 90% ngisho nenyanga ongakazi ubibona ihleli nami nginenyanga eningabi eyukuthi they are relying on me. That's why nanoma umuntu ethi uwothi sikhulume ngaye kanje uwozenzeni ngaye utsho ukuthi ngawa kuwa kwami kunzima kakhulu akusinto manje because kunamanye ama brands enwasupportayo but you don't know ukuthi brand yami. I'm telling you today kunamanye ama brands enwasupportayo but you don't know ukuthi kuma brands wami. Kunezinyanga eziningi abantu abanye baye kuzona umuntu aye kuyona afika akhulume ngami kanti ukhuluma ngami kumuntu ukuthi lo muntu loyo ibrand kawuthi. Haya ngiyanga kamkhulu uthi ini ngize kuwe ini ngwashaqina wena uthi uyangimosha wena ungimosha. So izinyanga eziningi around South Africa ayi ngaphandle kona ungayiyela ke but around South Africa ama brand amaningi ame because of umkhuluti. Ungathi ubaleka ngalawuza ngapha uya ku brand kamkhuluti. So by so saying ngizama ukuthi kuwe imithi gambling ngisupplya abantu abaningi abingayo. That's why noma ngeza into egambling ngendlela ephahlelwa ngayo mntaka baba uma uthi uyahluleka ukuthi uwine ngemithi kamkhuluti I don't know kusewuyine wrong ngawe. Like seriously ngiphethe mina imithi mina umuthi ngiyawuhambela umuthi. Kuyimanje ngikhuluma nawe ngisuka eLesotho koGotsisi. Kizwa Gotsisi Lesotho. Nekyonka monna umungumkana ophilang. Monna mukana aphilang. Olwena olimuthu uma umfuna ha o batla monna yena ke tlo ufa yena. Ke ntate nyana fela amkana yana. Ntate fela amkana yana. Uyetsa ntho batlang le wena oyifunayo. Kuyimanje angisadili nganex ngifuna nje into eziphilayo zikusebenzele. Mamela ngwaneso isigubhu segambling sibiza imali engange 10,000 rand. 10,000 rand ngukhandela isigubhu segambling. Uma ufuna ukukhandela isigubhu segambling uthumela umkhulu imali engange 5,000 half of the amount. Ngukhandela isigubhu segambling because of it is not in one day job. Thumela imali qala uthumela imali engange 5,000 ufika nemali yokuqedelela. Ngukhandela isigubhu sakho uhambe uyogembula impilo yakho ikwazi ukuthi ibe ngcono. Umkhulu othi from 131 Marshall Street Johannesburg CBD ngisiza abantu ngivula izinto zabantu nawe ngizozivula zakho ngulindele. Siyabonga Ndaramaye Shewe Makhosi.